just give in this my few minutes, give you, let me give you 5 most important reasons for you not to fear. It is in your Bible. Reason number 1, Psalms chapter number 27, verse number 1. I must say, figure my reasons so sense of Puma get 18. The subject. Nizwile ngol. Umpostoli ukhuluma ngani ngol? Hayi ngiyabonga mhlawumbe. Yeah, manje ukhuluma ngefear because athi ngishumayela ukwesaba. Yeah, ngikhuluma ngo-overcome ifear. Nikhona bathanda ka. Yes, let's go mhlawumbe. Oh, kodwa leli verse bafowethu. Yes, come mhlawumbe. Amahubo 27 verse 1. Yes. uJehova ungukukhanya kwami. Wow! uJehova ubani? uJehova ubani? Ukukhanya. This time alisho uJehova unokukhanya kwami thu yikho. The Lord is my light. Come. Nensindiso yami. Number 2, the Lord is my light and my salvation. Yes. Ngizakwesaba bani na. Ow! Your first reason is your Lord. Isizathu sakho sokuqala uNkulunkulu wakho omkhonza nalenkosi yakho ikhonzayo ikukhanya kwakho. Lalelani bathandakayo, lalelani phela bafowethu, lalelani ngisithandaza. Lalela lo uNkulunkulu esimkhonza nalo mkhonzayo. Lithi iBhayibheli ukukhanya kwa. Kusho ukuthi uma uJehova ekukhanya kwami akukho la ngifika khona kube bunyama. Kuthi angihlabelele ngithi akumnyama mawukhona. Because the Lord God Almighty is your light. Udu Jesu ongilandelayo. Ngiqinisa waphinda wathi kubo ongilandelayo akasoze wahamba ebumnyameni. Uthi mina ngokukhanya kwezwe ongilandelayo akasoze. Obani abantu ngishumayela kubona la. Ongilandelayo akanjani bathandakayo? Ahamba kuphi? Yini indaba? Because the Lord is my light. Ngizomemeza yazi la endlini manje. Listen batana bami, lalela, akukho ubumnyama obunamandla phezu kwempilo yakho. Yini indaba? The Lord is my light. Uma niyangizwa nibathandaka, uma uSathane eke wadlalela kuthenini impilo yakhe isemnyameni imtshele same time ukuthi Sathane ko unamanga akuhlaza. Yini indaba? Because my Lord, the Lord is my light. uNkulunkulu ukhanya kwakho. Ngiyaphinda iyo ke lento ozokwenza ukuthi unga-understand ngithi uNkulunkulu ukhanya kwakho. Meaning bathandekayo la ngifika noNkulunkulu khona wami kuyakhanya. Ngicela ukubuza ke uma kukhanya yini engangenza ngesabe? Awuthi sase ngiphinda ezweni kumnyama kodwa kimi kuyakhanya. Awuphindi uyisho ngishona thana ezweni kunjani? Kodwa kubani? Kunjani? Indaba uJehova ubani? Leli qiniso libambe uphile kulo. Lalelani bazalwane, akungabi iBhayibheli nehubo lika David. Akube part of your life. Mawuvuka ekseni nazi izinto zokuthandaza njalo. Mawuvuka ekseni uthi Baba, I thank you that you are my light. Kodwa ngithuleleni. Ngisho ngafika umuntu owathi ekhakini kunezinto ezenzeka kunobumnyama kunesinyama la umthetho ayi so late. Mina empilweni yami nala ikhaya, the Lord is my light. Ayikho into evele ebumnyameni enamandla phekwela kwebandla. Yini indaba? The Lord God of the church. You have a reason not to fear. Ngoba enye into ubungawaphathanga ama reasons. The Lord is my light. Khona ingoma, the Lord is my light, my salvation.
Whom shall I fear? Kanti nihlala ziphi ingoma ngikhona? Lesikandi yodwa. Amen. The Lord is my hey, the Lord is my light and my salvation. Listen again, listen. Who said the Lord is my light and my the Lord is my light and my uJehova ukukhanya kwami nani nensindiso. Sayichaza la ikhasa lithi igama elithi salvation kusho ukuba delivered from. Akekho umuntu osindisiwe bafowethu ongakhululwanga ndawo. Mungakakhululwa somewhere awukasindiswa. Ngoba word salvation lisho delivered from, redeemed. Should my Lord, my God is my redeemer. He is my salvation. Then sathini ke manje? Whom shall I fear? This thing bathanda kaka whom is very important. Ngoba amanye ama areas abantu ababanjwa kuwo la. This time uthi akasho uthi what? Uthi whom? Uthi ngiyakusaba bani? Kuyenzeka ube stuck ekusabeni abantu. uJakobe wabambana noNkulunkulu. Mayiseqeda ukuthi into yamqualifya ukuthi abizwe ngegama elisho luthi uIsrael. Lithi ngokuba ubambene noNkulunkulu wanqoba. But khona iedition lapha lithi ubambene noNkulunkulu nabantu. Anibonanga lo phathi. Lithi ubambene noNkulunkulu nabantu. Wenze njani bathanda ka? Ngoba enye into engakustakisa in life ukuba ukhululeke uma ubhekene noNkulunkulu, ufreeze uma ubhekene nabantu. Bona ukuthi yenzeka kanjani. Bazalwane, masila inkonzweni enilwile namhlanje nikhona. Masila inkonzweni kukhona into ekhululekile kuwe engenankinga efila safe yokuthi ungasho ukuthi usindisiwe. Kodwa mokwaphuma kwashintsha iaudience kwasokuba yilabo abangaphandle sangathi ungafreeze. Akazohlangana nabantu abafuna ipulpit lasesontweni kodwa abalisabayo elaphandle. Akakaba overcome abantu. The highest level of growth is when ungasabi lutho, ungasabi muntu. Ngoba kuyenzeke uwina utho zibambane kumuntu. Akakazi uthithize usuphakathi kwabantu abathile ubona sangazi ukuthi khona akaze kufika abantu angazi ukuthi bakhulu mangathiwa ngena okay ngicela ungamention amagama cishe ngasho amagama mangangena abantu abathile nje abakwi high profile bangene nje bahlale la ungaqhubeka kube nale freedom onayo khona abantu mabefika bakufreezise ipresence yabo ikwenze sangathi uzuyicinga ukuthi content ngathi singasekho right kuwe uma useyingane kushumayele ngikhona umayime sethi hayi bengingathi ngithini kodwa ngizinqonda ukuthi ke bazalwane ungakwazi ukuqhubeka nale message injoba injalo ushawa iatmosphere yabantu musukhulile uzofunda ukudominate onke ama atmosphere ungasabi ukuyiexpressa as you are kungenandaba ukuthi khona abantu muthola iplatform yokushumayela kukhona upresident ungazama ukuzenza ulokhu ukhuluma ingisi ongazazi ushumayele lo Jesu lo ohuye umshumayela ngendlela oyiyona isono sibe isono ngisho eparliament isono sibe isono uJesu abe iJesu lento umoya ingcwele abezoyisho bengekho uyisho noma sebekhona then udominatile hayi indaba ukudlama ukuimpress obi problem yale generation izama ukuimpress Mosokhona sizenza umuntu wamanothi kanti siyakwazi ukuthi uhlakazekile. Siyakwazi ukuthi umthetho wakho uyinhlakantshaka nje. Sizothi okay point number 1. Point number 1. I come with point number 1. All right. If I give a background of this book, yeah, akuyona inkozo yakho wena le. Wena nje uyinhlapha sikwazi uma ufika la uthi bhatakhatha pha ibhatha phoso topotana ilibra katopo toposho kushona ubhathabhatha mase kukhona uhlobo oluthile labantu then you try to make yourself umuntu ongesiye awabawina abantu Jonathan whom shall I fear Jonathan the Lord is my light and my salvation whom shall I fear Umuntu addicted
kulento yethu kofanta phu ya umuntu oyaddicted angazi kuthiwa yini lento umuntu allergic ya ngalithola igama elirayo ngiyabona mhlawumbe umuntu mene allergy of your ministry kofanta phuma kulinde phandle uzuqeda inkonzo because I cannot compromise myself trying to impress you. Mu allergic to my ministry, get out. Mase ngiqedile uyongena kulabo abantu abaright. Because mina ngizoba yimi kungenandaba ukuthi ubani ikhanda likabani ikhanda likabani nalikho. I will be myself. And I will preach like myself. And I will worship like myself. Uma yabona bafathi gcotshwa ngenhloso. And uNkulunkulu wasinika inkonzo ngenhloso. Yabona into yakho mayithi injongo yami ukumkhonza. Ayihoshozele kanjalo. Ngasethi shonke bazokuhleka abantu abagcotshela nto wenzani lo. Ungesabi ukuyi-express. Kukhona abantu abasaba ngisho ukuyi-expressa. Uma sekufika i-opportunity yabo bazama ukuzenza abanye abantu bayitshela into engcono into engekho kuye. But the devil is a liar. Unamandla nayo into yakho. Iba huwe sebenzisa imbazo yakho. Ungathathi into zabanye yenza okwakho. Yaku ukuthi kuphende kabani introducer yakho. Kwakunenye formal service ayikho engekho formal lonke kodwa ikhona inkonzo uyibona ukuthi ithuli tho engathi le nkonzo kodwa ngathi ngoba bameme bengazi ngathi kubonakala phambili ngoba abantu mabesobememe sobemene igrace angithi ngathi le grace bayimeme bayazi thi njani manje ke ngibona ngathi inkonzo kodwa smooth. Hey nabantu abangena ngaphambi kwami bayibamba istandard sendlu ngathi mina ngathi ngizama ukuyipractice aphandle lethi ngizama ngathi asiwami ngiyeke nini ngiyeke nini elo practice into eyibheda engekho nganyuka neBhayibheli lami ngilibambe kahle ngathi namuhla ngeke mina ngezwe ngizama ngathi kulungile ngineda i-service is very formal. Yabona nje abantu yabona abantu nje behleli bahleli kanje hayi bahleli babhali 4 nawe ufanele sizama ukuthi uqaqeke lo 4 ngeke kulunge sihamba ngamandla onke inkosi esiphawo. Then I've got my time nami ngitime. The only thing that I did better ngoba enye into ufana ubhayisa ngayi time angenza short angidlule esikhathini ngeba ngezansi kodwa ngase ngiba yimi ngafika ngahoshoza njengoba ngihoshoza namanje futhi ngangaxolisa hawu ngathi ngiyabona endlini hawu kanti ziningi ezame kade ibambe ngabona i-one it ngathi hawu khona hayisa ngathi mana ngathi ngiqhubeke ngathi hawu khona wangakithi la awu ngathi awusuka hayi ngaqaqa icassette ayishumayela kwakuyimi ngedwa ngangijulukile bonke abantu abajulukanga ngahlala phansi ngayiso hey kodwa emva kalokho akuma calls akuma kushuthwa phandle neskipa sesinomuntu okujuluko la nesude nomuntu omkhujuluko la twacela uphuma aphi lo muntu thulu ngathi mina ukube ngeke ngazama ukuzenza omunye umuntu la bengisenyongweni baba. But before that you need to overcome fear of men. I'm praying for you today. May the God Almighty, may the God of light and God of salvation give you power and authority. Phekwa abantu iministry yakho nenkonzo yakho mayingacindezelwa umuntu ngegama lika Jesu. Be yourself. Akuzona insuku zokuxolisa lesa sivale. Okay. The Lord is my strength of my life. I have all reasons. The Lord is the strength of my life. Again, of whom shall I be afraid? Ithini le sentence ezanje. uJehova uyinqaba yokuphila kwami. This time ulo ukhuluma ngenqaba. Awungiyela ku NLT.
Lo ukhuluma ngenqaba ngimthande kakhulu. Ukhuluma ngestrength lo. The Lord is my light and my salvation. So why should I be afraid? So why? Why should I be afraid? Then you go, the Lord is my fortress, protecting me from danger. I got untold as before. So why should I tremble? Because I am highly protected. Got untold but why? The Lord is my fortress. Nithulaleni uNkulunkulu wathu uyinqaba, uJehova simkhonzayo uyinqaba yethu. Yini into engangenza ngithembulishe? Usabelani uJehova ukukhanya? Usabelani uJehova einsindiso? Usabelani uJehova eyinqaba? Usabelani uJehova ekuvikele ezingozini? Akuthi ngimemezela ekhaya ngithi your protection is guaranteed. Kuthi ngiphinda ngithi your protection is guaranteed. There is no need to fear. Go and study this word at home. I started reading this bill, go 5 minutes sengisele nayo. Ngoba ngiyavala ngiyathandaza manje. Ngizowathi ngizobeka ngimthandazele njalo kodwa ngingikho. Sufundile mhlawumbe. Genesis 15:1. Indoda enkulu ke le okhunywa nayo la. Indoda enkulu. Hey God, give me a gate. Genesis chapter 15 verse 1. Yes. Emva kaloko kwafika izwi likaJehova kuAbraham Ikhuluma nendoda enkulu bamba. Emva kaloko kwafika izwi kuAbraham. Yes, indoda enkulu lathi ngombono lithi ungesabi. Wow, Abraham ungezinjani? Khulumani nami, Abraham ungezinjani? Ungesabi. Khulumani, Abraham ungezinjani? Ungesabi. Lento inqatshiwe ngisho kokhokho. Mawuqhamuka nayo manje kuyamosha nje. Ngoba lithi inqatshwe ngisho kokhokho bethu bevangeli. Kwathiwa akangisabi. Yabo, yini indaba? Ungesabi Abraham. Ngiyisihlangu sakho. Umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Somebody say amen. Phuma ku-NLT temile ngifuna i-New King James Version. Isuke yaqala ngokutema nti. Bahlo NLT usubuya kathi usubuya somewhere. After these things the word of the Lord came to Abraham in a vision saying, do not be afraid, Abraham. I am your shield. Now look at it. Reason number 2 not to fear. Number 1, the Lord is my light. The Lord is my salvation. And the Lord is my fortress. Reason number 2, the Lord is your shield. Ukuthi nithuliso ukuthi angisazi isihlangu. Uthi uNkulunkulu ngezinye indlela Abraham. Izinto ezobe iqibishelwa ziza kuwe. Zizoshaya kini. Siphi isihlangu manje ngisitshathele isihlangu sami. Uma kuyisihlangu lesi uyabona ngapha kwaZulu ubona ngehawu liqothuqothukile ubona hayi induku bezingaka beziya kulomuntu ayikodwa nithule nonke la esontweni yazi ngisho kwaZulu ubona ihawu limaqothuqothu musu uyabona ha lamaqothuqothu ngabe beze ekhanda ngabe beze noma ikuphi endaweni edangerous kodwa phelele ehawu uthi ke uNkulunkulu bani Abraham I am your shield ozamhlamvu ngwenza ishield mina ngizoba Abraham ukuchuzana kuba Abraham noma ayathanda kuba uNkulunkulu Abraham mhlawumbe asibuya ngapha mhlawumbe. Listen, if mhlawumvu uNkulunkulu wami mina bazalwane bami ngoAbraham nguwena mina simiye kuAbraham manje uma ethi uJehova Abraham nama enemies angaphambili uma ethi Abraham ungesabi ngokuba ngiyisihlangu sakho usho ukuthi Abraham sizokwenza kahle. Njoba ubona nje umhlamvu ehamba kanje abantu babona umhlamvu kanti emva kwakhe ubelethe uAbraham kanti ubelethe wena nithulalani
uma isitha sishaya kumhlamvu. Manje umhlamvu ke insimbi ayigobi akanqotshwa, kodwa lo buthakathaka uqashe ngomhlamvu. Usathi izitha mayifika zofica mina ngikhona, uma izitha ishaya zoshaya mina, uma ihlasela zohlasela mina. Ungesabi Abraham, I am your shield. The Lord God we serve is our shield. Uvikele ekhaya, wakuvikela esikoleni, wakuvikela emsebenzini. uSathane ubona wena nabantu babona wena, kanti phambi kwakho kukhona isihlangu. Haleluya! Nithulalane. We are untouchable. We are untouchable. We have no reason to fear. The Lord is my shield. Sathi ungazusho kuzwa abathakathi. Sathi ungazuzwe usho kusumfamona. Sathi ungasho kuzwe laba abantu abagibela imfene emasilele ukuthi nihambela umuzi wrong. The Lord is my shield. Abanye bathemba ingqola, abanye bathemba amahashi, kodwa sibathembile uJehova uNkulunkulu. Lo muntu akakhendli, lo muntu akaqhabi, lo muntu akaphalaza akaqhathi, lo muntu akahamba inyanga. Uthembeni. The Lord is my shield. The Lord. Yibenza benyakaza bangakaka abantu befuna amandla begqirha beyipheka beqimlilo. Sivuke ekseni sithi bayede. Yini edala lokho? The Lord is my. Kuthi angimemeza eThekwini ukuthi nasi isihlangu. Kuthi angimemeza ukuthi nasi isihlangu. Kuthi angimemeza ukuthi nasi. Hallelujah. Ungesabi ntombazane yami, ungesabi. The Lord is your shield. Wasemile ngabe sahlala phansi. Wahleli phansi ame ngenyawo siyathandaza. The Lord is my shield. Lalela lash. Cela nganyaka umuntu obasekhona umkhulu komkhulu ozokwenziwa endlini. Lalana bazana. Lento uSathane ufihlele yona for the long time. But namhlanje ngizovula iscroll. Ngizosusa uphawu. Entweni siyavala for many years. Wayitshela uhamba wedwa. Ngizaba sezulwini bengitshela uthi tell this church I am the light, I am the salvation, and tell them I am their fortress. And lalela my boy, continue to tell them I am their shield. Umsebenzi wehlangu ukucisha yonke imicibisho lephoswa. Abantu abaningi bayitshela ukuthi hey silula kanti lutho. Uyazi emall ngicela uhambe ubambe lento. The Lord is your shield. Yini ekwenza weqa khona abanye basale nenkingi ungabi nayo. Ukuvikela. Ngifuna nibuke ningamsahlala phansi. Ngifuna nibone ihlangu zonke emhlamvu. Sinjengoba zimi kanje njengoba ngisho. Kodwa ngicela ungibukela lesi ukuthi si designwe kanjani. Ngifuna sithandaze ngaso. Psalms 139. Ungahlali phansi. Ngifuna ubone ukuthi uvikelwe njani. Ningahlali phansi. Wahlala phansi uyayilahla. Hawu iBhayibheli lakho. Psalms 139. Ngifuna senze umkhuleko mase siyavala. Psalms 139. Hawu ugoqe nethawula sifake isikhwameni bhuti. Psalms 129. Oh, no, thanks, ba. Thanks.
Psalms 139. Vele wenza uverse 5 ngoba isikhathi sesisha. Amahubo 139 verse 5. Ungizungezile. Wo. Ngifuna usibone isihlalo. Uthi asifani nezinye. Esinye sivika ngaphambili. Kodwa lesi uyasiza kusho sona ke manje. Kukhuluma lesihlangu kusho uDavide la. Uthi akasakhulumi ngefront kuphela. Uthi ungizungezile. eLondon kuthiwa you hedged me. Ungizungezile. Yes, come put. Ungizungezile ngasemuva nangaphambili. Wo. Ngifuna sithandaza uma usuthandaza. Ngifuna usibone isihlangu sinjani. Uma waphuma la usasaba, futhi usadawutha le phathi le. Bamba. Uthi uma ungizungeze ngasemuva nangaphambili. Uyazi wenzelani? Wenzela ienemy eqhamuka ngama ngibhekele. Woza kwenza futhi. Woza my brother, woza my brother. Ngicela nime kuzoba right kanje. Hayi, ngeke phela manje direction iyafana. Ngiphelile ngisho ngapha. Bonani bathandeka. Ijeni yami iyale. uNkulunkulu wami lo. Lalela uNkulunkulu wami futhi nalo. Futhi ngithatha amamedli ku right. So hamba kancane. Kwenza sihamba kancane siyaphambili khona uhlehlalo ongakhohlwa waze kumoshakala. Ijeni kaMpostoli ke nansi. Waza sihamba kancane kwenza. Bonake. Buka uNkulunkulu wami lalela ke. Ukubheke izinto eziyoqhamuka la. Mase siyafika athi usathana kwashintsha direction thunaneni kodwa. Athi usathana kwashintsha direction kwaqhamuka nga. Uma uyaqhamuka ngapha uJehova wami umile. Ungisukazile ngamuva nangaphambili. Nayi ke into. Usethu usathana ngaphambili khona uNkulunkulu ngemuva khona uNkulunkulu. Kune area ngathi iseleke shothi. Qhubeka mhlaba. Wabeka isandla sakho phezu kwami. Yazi ngangone khona ibandla engikhonza nalo la. Izimpi eziqhamuka ngapha zimfica uNkulunkulu ugwezile. Eziqhamuka ngalapha zimfica uNkulunkulu ugwezile. Wathi uSathane wathi ngene ngeroof. Haleluya! Wathi uSathane wathi ngene ngeroof, kwengena ophahleni. Uma uyafika ophahleni. Wabeka isandla. Uthi uyafika ophahleni kunesandla. Ngaphambili kukhona uJehova, ngapha kukhona uNkulunkulu, phezu kwami khona isandla sakhe. Ngaphambili khona uJehova, ngasemuva khona uJehova, ngenhla kukhona isandla sakhe. Ngaphambili khona uJehova, ngasemuva khona yena, kukhona isandla sakhe. Ngaphambili. Wami osabayo usaba kuphi? Ngoba ngenhla khona yena. uSathane mawuvuka ekseni uthi ngapheka kwami ngithemba isandla Nkosi. Uthi emva kwami ngithembe wena. Uthi phambi kwami ngithembe wena. Uthi ngenhla kwami ngithemba isandla. Phambi kwami ngithembe wena. Emva kwami ngithembe wena. Phezu kwami ngithemba isandla. Somebody say hallelujah. Abavukela ibandla abasenkingeni ngoba uJehova webandla ukhona ngaphambili. uJehova webandla ukhona ngemuva. Ngaphezulu kwalo kukhona isandla. Somebody say hallelujah. Uthi angenza lesimemezelo official. Ngoba le statement ezosisha manje is an official statement. Ayikho into enamandla ukukuthinta. You are highly protected. President of this country told umuntu ovikelwe unabo bonke abantu la eSouth Africa. I first citizen
South Africa ungayisesha lona. Twa security umuntu of protected kunabo bonke abantu South Africa. Uthola the highest security South Africa, first citizen of which is president of the country. So akekho umuntu one protocol ne security okhona ogadiwe no gado njengomongameli. Umongameli umuntu oqala eSouth Africa ogade kunabo bonke. Yazi lento ngayivela ngayikholwa ngakahlangana naleli vesi. Ayivuma ngathi kufanele ithuthu imoto ezimnyama eziningi more than 6 noma abantu depends kuhamba nanezithuthu amaphoyisa ku depend ukuthi kuyiphi indawo mayilaye KZN amaphoyisa inqwaba nezimoto zakhe engahlukana every day nezithuthu ezinye nqwaba kade kuvele kwenziwe izinto eziningi kufika abanye ngaphambili bezocheck ivenue nendawo azongena kuyona ngathi security tight la ngaba convinced nami ngathi yathi baqinisile umuntu oqala ovikelwe upresident ngahlangana nalelizwe lathi ungivikele ngemuva wangivikela nangaphambili wabeka isandla ngase ngiyamcela ngenkulu inhlonipho umongameli ngathi mongameli ngicela ukukususa ku number 1 la kade ukhona bengicabanga all along ukuthi umuntu ovikele kunabo bonke upresident but sengiyazi umuntu ovikele kunabo bonke umntwana kaNkulunkulu ibandla lifikela kunabo bonke ingakho bhala umhlabeleli ethi abantwana benkosi abanazi inkosi athi banjengenyoni endlini nenkanyezi ezulwini. Hey ula ataandi shiyaha ipasini atala tapate. Awungizwa abantu basezulwini ngibona ingelosi ngoba ngiyabasho bakushumayela nje ngiactivate ama-angels ezulwini. Ngibona abantu abathunywa ukuligada ibandla ngathi bagcwala ihholo lonke manje. Kuphinde uhambe wedwa wena. Kuphinde uhambe wedwa. Kuphinde uhambe wedwa. Siphamise izandla zethu sithandaze. Ngicela ukukhuleka nabantu abayikholwayo lento. Asivule umlomo sonke sithandaze. Open your mouth and pray. Tell uthandaze and declare the promises of the Lord. Wonke umuntu ozwa ngathi ufila ngathi umuntu ofila ngathi uthi uyesaba ngathi inferior. Come on, pray this prayer. Oh my God. Alahase. Haladilili. Khathaleza izinto ezisabayo, uyikhatha noNkulunkulu okukhanya, uyikhatha noNkulunkulu oyinsindiso yakho, uyikhatha noNkulunkulu oyinqaba yakho, uyikhatha noNkulunkulu oyisihlangu sakho. Ngibona ingelosi ayithunya ukugada ibandla ziyanyakaza endlini thandaza. Whom shall I fear? Whom shall I fear? Come on, generation. God is raising a fearless generation. God is raising a fearless generation. Isukulwane. Asaba ukuhluleka, asaba ukunqotshwa, asaba amadimoni, asaba amandla obumnyama, asaba isathane, asaba izimo, asaba ilutho. Ukusungazile namuva nangaphambili wabeka isandla sakhe phezu kwakho.
Kholwa. The hand of the Lord is upon you. The hand of the Lord is upon you. Kholwa. The hand of the Lord is upon you. Nothing. Shikate atahato. Ibrakasata bro. Ibrikasata rada. Iribrukosata bahai. Irabrakasata nabra. Woo! Yeah! Yeah! Inamayani hase. No weapon formed against you shall prosper. Asikisikhala silolo nasiyophumelela. Nolimo lokufuka nayo uNkulunkulu uyalahlulela. Lokhu kuyifa lenceku sami. UJehova uNkulunkulu wethu. The Lord is your light. The Lord is your salvation. Kuyakhanya la uhamba khona. Shandi kombongozi. Kandana mando super.